Sanibonani guys, igama unqabile ngibethela amazwi lami homecoming ngomhla ka-2 July. Uzethu-ke ubalekile wayemnyango ekhala inyembezi. Umfowabo-ke ungaraji wamlandela wambamba wathi, mtakama, hawu kodwa Zethu u-right kodwa mtakama. Uzethu hayi wazama ukuyiqoqa wathi, ngiyaqolisa ukukutshela lokhu, yabo nje vele isimo sibheda kanje. UMaNgcobo uboshiwe. Wathi uboshiwe? Wathi uboshwe khona nje manje ingakho engafikanga emshadweni. Wathi hawu wabeqhamuka guys. Ushobani? Wathi bengicela manje usinikeze ithuba mina nodadewenu. Hayi wavuma-ke ngempela nawe Uzethu wathi akahambe ungaraji. Hayi-ke guys, zaqondana-ke guys iy'thandani face to face. Uzethu-ke bese kumele-ke manje achazisise kahle ukuthi kungani amlaxazile uShobani phambi kwamfundisi. Yo guys, uthe nje Shobani, yazi ngiyaxolisa kakhulu bandla. Heyi bengingikwazi ukuqhubeka nalento. Heyi uShobani guys, wathi Zethu ngakutshela ngathi-ke asikho isidingo sokuthi sixhamazele sijahe umshado. Wathini wena? Wathi u-ready ukuthi ushade nami. Yini manje le oyenzayo? Ibizwa ngani lento oyenzayo? Uzethu wathi hayi Shobani, ngiyabona khona ukuthi angikumoshile kodwa bengengize ngikwazi ukuthi ngiphila amanga. Bengengize ngikwazi inhlobo ukuthi-ke ngithathe isinqumo engaziyo ukuthi ekugcineni ngeke size sihlale kahle phakathi kwethu. Wathi Zethu, wena uyimoshile impilo yami. Wathi ukhuluma ngani manje? Wathi khona kwami manje izandla zami mina zigcwele igazi. Ekhanda lami akuthathi kahle Zethu. Ngihlezi ngicabangana noSifiso, ngihlezi ngibona uSifiso, ngisho enhlizweni yami angikho right. And konke lokho kwenzeke ngenxa yokuthi wena ufike empilweni yami. Bengi-right mina ungakafiki wena. Wafika wena wagomboqela impilo yami upside down and manje usuphinda wenza lokhu. Uzethu wathi ngeke Shobani, this is unfair. Yabona-ke manje you are unfair. Wathi kanjani? Ngifuna wazi-ke ukuthi yabo mewukuthi uyaphuma, if you decide to go manje empilweni yami, mina ngiqedile ngawe Zethu. Angizi ukuthi ngithini kuwena, ngiqedile ngawe. Khathele mina lama-games akho uhlezi uwenza, ama-games amade engazi nanokuthi hayokuphela nini. Uzethu guys wamane wagwinya amathe wathi ngiyakuzwa, hayibo girl. Waqeda wathi kodwa ngisho noma thusho njalo namanje ngisaphinde ngiyasho, ngeke ngize ngikwazi ukukushada Shobani, ngiyaxolisa. Waqeda ugeli wahamba kuqala. Hayibo Shobani wasala emile yedwa. Waqhamuka umngani wakhe wamduduza wamthinta la emhlane. Wathi uShobani uhambile. Hayibo guys, ebehambe ngampela, akashiyanga ngisho isithunzi ugirl, hambe nako konke. Hayibo akupheli-ke lapho. Ufike laphayana-ke ejele wayobona umngani wakhe uMthandeni, naye uMthandeni zama ukukhalela guys. Labantu aboshwe nabo-ke namhlanje bamane nje bathi lela la wena, cabanga ukuthi usehotelani la, cathi use-5 star la. Siyazi phela wena ukuthi ushade leli khehla leli elinemali, macaphana kusale. Letha le weave, bamuthi hlwi iweave ekhanda. Wathi hayi inwele zami. Wathi sejele la, ayikho into okuyeyakho, wena owethu la. Okay, khala sithi isicathulo la, tag. UMaNgcobo wathi cha ngilwi ukuthi bengifuna nje ukuthi nibuyiswe ngokwami, kwathiwa sithe awunalutho la, phethwe yithina la. Fikile-ke guys-ke uZethu-ke bazomduduza benongaraji, basho ukuthi-ke isicelo sakhe se-bail sinamhlanje ntambama uzophuma la ejele. Ungaraji-ke wamlwela uMaNgcobo okudlula ngisho uShwabi, waze wacela la mantombazane ukuthi abuyise iweave yakhe manje. Wathi yabona nina bomantindane, buyisani iy'nwele zamaNgcobo mani manje. Mekuwukuthi namhlukumeza lo muntu wesifazane ezongithola kahle. Nangithi ngithini nina? Hayi nangampela bayibuyiswe iy'nwele. UMaNgcobo-ke wayiduba iy'nwele ethi seyinuka umjuluko-ke wasiboshwa lesi silaphaya akasayifuni. Bathi-ke ubelindele ukuthi umyeni wakhe uShwabi uzofika azomkhulula-ke emaketangeni guys osizi, kanti akabuzange elangeni. Ufikile-ke guys uShwabi ezomtshela nje kahle ekabhoqa ukuthi
Akhona neyodwa ingane esafe eduze kwakhe uMaNgcobo, and mekwenzeka aphuma ngebheli angalinga abeke umconjwana wakhe ompofu lapha emzini wakhe cause akasenakhaya laphaya. Lapho guys uthe emekhala uMaNgcobo ethi shwabi ngimsulwa shwabi angenzanga lutho, shwabi waqondisa ikhanda wangafuna ngisho ukubheka emuva. Yeyi amadoda. Guys, akupheli-ke lapho, sibuyele kuzethu. Kubo-ke koDlongwane guys, ayi ubaba wakhe uyaqhaqhazela uvalo. Omalume bakhe hayi nabo impela baphoxekile. Uyasho umalume wakhe uthi le ngane iyasiphinda le ngane. Yaqale yabaleka lapha ibalekela uSifiso. Manje uyasimema mnewethu uthi asize emshadweni wesibili. Iyasiphinda futhi. Wathi uNomfundo letha itiye wathi asifuni ngisho itiye silethele ugologo. Akusilona usuku letiye namhlanje. Siphithena amakhanda. Hey guys. Wathi ublogologo mawusheshe bo safa ukonywa. Wena kuzomela uhlanganise-ke icebo-ke lokuthi abantu bakamnisi uzothini kubona ngoba basendleleni bayeza lekhaya. Hayi guys, ubabakazi ethu watatazela kakhulu kunakuqala. Uzethu uthe mefika endlini ugirl wakhumula iveyili emhlophe, wagqoka ingubo epink ugirl. Waqede lapho wasusa i-makeup. Uma wakhe waqonqoza emnyango ngesankanhlu. Wathi uzethu ngiyeza bo. Avula isicabha. Wathi uzokungitshele kahle ntombi zethu ukuthi yintoni lento kade uyenza laphaya. He? Wathi ma, cela bandla. Wathi vele uvalelana umnyango. Wathi ma, bengicela nje unginikeze ithuba. Hayi ukuthi ngiyabaleka noma ngiyacasha. Bengisafuna nje ukugqoka ingubo e-comfortable. Wathi comfortable? Usafuna ukuba comfortable entweni embi kangaka osanda ukuyenza? He? Wentombi zethu ukhathala nini ukusihlaza wena lekhaya? He? Wathi ma, bengeke ngikwazi ukuqhubeka mina naloyo mshado. Wathi kusukela nini? Angithi wena ogqoke le veli emhlophe wahamba waya laphaya kupulpiti phambi komfundisi. Udecide nini ukuthi ngikwazi ukuyenza lento? Ngitshele mina ntombi zethu. Wathi ma, ngicela uhlale phansi bandla ukuze ngikwazi ukuchazela kahle ukuthi kwenzakaleni. Hayi-ke guys, uMashabalala-ke walinda indodakazi yakhe ukuthi ichaze. He, kephi khona ngoba phela abantu bakamnisi bese begcwele indlu befuna impendulo nabo ngokwabo. Guys, kupheli-ke lapho. Hey, ubobanyathela abantu kodwa ungalinga unyathela uMatron Khathazile Mnisi. Ufike kahle nomalume bakhona bahlala endlini laphaya kaHlongwane. Hayi wayiqala indaba ubaba uHlongwane washo ukuthi oh ngithanda nje ukuxolisa kunina bomalume nawe-ke Matron. Yazi indodakazi yami lento eyenzile iyaswabisa. Ukhona njalo nozethu la. Ungaraje uyi-supportive brother. Ula eduze kadadewabo guys. Ume naye. Kukuhle kukubi. Hayi-ke uMkhathazile wathi hey, ngicabanga ukuthi sisuke yonke le ndlela sizoletha uxolo la. Azile ukuzoletha uxolo, azile ukuzothatha uxolo. Sizolanda imali yamalobolo. Ngiwafuna wonke amalobolo ahlale la esandleni. Athi umalumekazi ethu hayi phela azile ngolaka la. Sizolungisa. Wathi yabona ungalingi uyitshela ukuthi unendodakazi la esetshela umakazi ethu-ke la. La unorabisha uqobo lwabo. Wathi hey, ungazolinge nje uthuka indodakazi yami la. Waqhubeka uMatron. Wathi yabona kusukela namhlanje ngifuna wazi ukuthi sophinde kube khona umuntu osile la ekhanda ozowuletha umuntu ame lapha esangweni ezothi baba futhi ezothi baba for le ndodakazi yakho. Ha, wayiphendulela guys umakazi ethu. Wathi kungcono ngoba bafikile abambalwa la kuzethu. Wena akukhaze kufike ngishinja lapha emzini wakho izothi baba. Hayibo Khathazile. Wathi lalela la. Vele angikaze ngiyifune ngishinja izothi baba kwami mina ngoba ngajaha imfundo mina. Angizuthi ngithini kuwena. Wena owajaha umshado nokujaha amadoda buka manje usuchamisele inqwaba yamaphuphu abolile wodwa. Ngizoqala ngayo le ndodakazi yakho zethu. Yafike yenze ingathi ithanda umankwanyana yaze yamzalisa ingane yamtetisa lapha esibhedlela kanti kekelezela indoda yayo. Ithe sisuka lapho yamthola uSifiso. Ithe simtholile uSifiso yamthimisela ngaphandle njengamathe yamlaxaza. Kuyimanje futhi bheka isilaxaza indodana yami. Angiphathi-ke angaraje. Asikhohli ukuthi kungekudala nje bekade ngaphansi kwamashiti nomuntu osifazane oshadile. Wathi hayibo. Wathi hayi-ke angiliphathi-ke iphupho leli lokugcina-ke uNomfundo lo magcino omncane wakho. Usanda kungiqola imali engango-R11,000 rand. Yabona ukuthi wena uzala amaqanda abolile. Ha guys kwabuyithintele.
kumakazi zethu kusho ukuthi kahle kahle nawe nawo umlomo wokuziphungela. Wathi kungcono ngoba mina ngizele, wena ngoba yakhe indodana le ibulele iphoyisa lonke eliyintandokazi la esigodini Okhambeni. Kuyimanje uSifiso Msulwa ongakaze abulale ngisho intuthwane sihamba phezu kwayo. Ngenxa yale ndodana yakhe ebolile nawe engushobane. Yeyi guys, kwakubi emzini wakuHlungwane. Wasukuma uma ngenyawo uMetroni wathi ungalinga ukhulume ngentutana yami kanjalo. Wathi ngiqamba manga yini? Ngiqinisile. Wathi ngizokushaya wemashabalala. Wathi nami ngizokuphenisela. Hayibo basho ukubambana ngehlutho mama guys. uZethumani wabamba ikhanda wanikina ikhanda guys, ebona kahle ukuthi abo manje usezocosha amaphepha girl. From being a medical doctor to being a psycho. Uzohlanyiswa-ke manje yile nxushunxushu yedrama ayilethile empilweni yakhe. Guys, I'll lapha ngamazwela namhlanje. Ningakhohlwa subscribe, like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, kaMonqabileni basela mazwela home